Let me greet you all in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kuyintokozo namhlanje ukuthi ngithole ithuba lokudlulisa amazwi amafushane okukhuthaza. These are words of encouragement specifically to those who have dedicated themselves in the ministry of prayer during this period of lockdown in our country. Now kubalulekile ukuthi uma sithandaza si understand the power of prayer. Lokho kuyas encourage, kuyas motivate as we pray. Ukwazi ukuthi umthandazo unamandla kangakanani, ukwazi ukuthi yini engenziwa umkhuleko. Now amazwi ke okukhuthaza sizowathathela encwadini yokuqala kaTimothy, uchapter 2, uverse number 1 up to verse number 4. Izwi lenkosi ke lifundeka kanje. Uthi uPaul, "Therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior." Now, as we encourage bathandekayo, I've said ukuthi kubalulekile ukwazi amandla omkhuleko before you can pray. UNkulunkulu ke usinikezile a great responsibility ukuthi sithi stand on the gap, sikhulekele izwe, sikhulekele icountry yonke. And you must also remember ukuthi when God is going to enforce his will on earth, he's going to use ama prayers ebandla to enforce iwill yakhe emhlabeni. And also we must remind one another ukuthi ngomkhuleko ewethu esiwenzayo, ngoba prayer is a spiritual force, prayer is a spiritual force, ngomkhuleko wethu esiwenzayo sikwazi ukushape even the whole country ithathe a right a direction, ngoba uma sikhuleka we pray the will of God. As we pray, we pray the feelings of God, we pray the mind of God. So those prayers are powerful enough to shape everything, to change circumstances. That is why kusenhliziyweni yami namhlanje ukuthi ngi-encourage bonke abazalwane ukuthi let us stand and pray, because usathane kufanele simprovele ukuthi so long ibandla lisekhona emhlabeni akeze ukwenza into ayithandayo. We believe ukuthi it is our God who is in control. It is not the devil, it is not the coronavirus that is in control, it is God who is in control. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Njengoba sihlezi emakhaya sithole ithuba elanele to pray, to intercede for our country ukuze uNkulunkulu athi intervene in a mighty way. And I want to believe ukuthi there is a great revival ezokwenzeka because of our prayers. Asikwazi ukuthandaza and after prayer kuthuleke. Lithi iBhayibheli ku chapter 4 incwadi yezenzo, verse number 31, after they have prayed, indawo ababekhulekela kuyona was shaken. Ayikho into engiyithanda njengokuthi umkhuleko webandla can give birth to the move of God. Umkhuleko webandla can give birth to the revival. Umkhuleko webandla can shape our country and take a right direction. I also want to remind you, bazalwane, ukuthi umkhuleko is the highest law of the universe. Umkhuleko is the highest law of the universe. It can overcome any other law and idedele uNkulunkulu, ipermit uNkulunkulu ukuthi athi intervene in our situation. Why am I saying that prayer is the highest law of the universe? It is because umkhuleko can stand against any other laws that are contrary to the will of God. For an example, lithi iBhayibheli, uma ngilivala izulu kubalingani, ngidedele isikhonyane kuba sibhubhise, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Also lithi iBhayibheli uEliya wayengumuntu efana nabantu bonke, efana nathi, kodwa wakhuleka walikhiya izulu. Umkhuleko kaElijah waphambana nama laws of nature, ngoba prayer is a highest law in the universe. Umkhuleko kaElijah waphambana ne-law of nature, alangana izulu for 3.5 years, kuthandaze nje indoda efana nami, ene-nature efana neyami, neyakho. Now here are few biblical reasons why do we have to pray for those who are in authority. Number 1, lithi iBhayibheli, so that we may live. Or we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honestly, ukuze sihlale kahle ezweni ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. Umthandazo uyakwazi ukuthi uyilungise i-social life yethu ibe in harmony. Number 2, iBhayibheli lithi, "For this is good and acceptable in the sight of God our Savior." Why iBhayibheli lisho njalo? Kusho ukuthi lokho ke umkhuleko onjalo where si addressa khona ama leaders a country, si addressa khona the kings, lokho kuyi will kaNkuluNkulu. We are praying the will of God. Uma ngabe sikhulekela ke abantu abasemagunyeni, it is a will of God. Number 3, lithi iBhayibheli, "Who will have all men to be saved and come to the knowledge of Jesus Christ." Now, how do we link indaba yokusindiswa kwabantu nendaba yokukhulekela icountry, nendaba yokukhulekela abantu abaphetheyo? It is because if singeza ukuthandaza, kusho ukuthi asiyidalile iatmosphere econducive for the preaching of the gospel of Jesus Christ. The more we pray is the more we create a conducive environment to preach the gospel of Jesus Christ ngendlela yokuthi singabi restricted ngenxa yokuphithizela okukhona emhlabeni, ngenxa yezimpi ezingaba khona emhlabeni, sikwazi ukureacha each and every country ngevangeli lika Jesu, which is a gospel of peace. Now ke ukukhuleka kwethu ke sikhulekela abantu abasemagunyeni senza ukuthi i preaching of the gospel of Jesus Christ ingabi limited about anything. So ke uNkulunkulu ke anibusise. We must fear not, kungabikho into ezokwenza ukuba sesabe kulesi sikhathi esinjengalesi, but we must be sober and be vigilant, sibe sound minded as we pray, sazi ukuthi uNkulunkulu wethu is in control. I don't care what the devil may say. I don't care noma usathane angaletha zonke izifo ezikhona, coronavirus, COVID-19, whatsoever, I don't care. What I know ukuthi uNkulunkulu wami is Jehovah Rapha, uNkulunkulu who can heal all diseases, not some but all diseases, no matter what. Our God is Jehovah Baal Perazim, uNkulunkulu okwazi ukufohla njengamanzi amaningi. Angayifohlela iSouth Africa, angalifohlela lonke izwe. As we pray njengabazalwane, singa give up emkhulekweni. May the Lord bless you. Ngikhulekela ke ukuthi namhlanje uNkulunkulu ak-anoint specifically nge-anointing ye-intercession. Umoya wokuthandaza ube phezu kwakho, umoya wokuthandaza unga give up ube phezu kwakho. Uthi uNkulunkulu, "Ngimisile abalindi phezu kweingange zakho, Jerusalem, ukuthi bathandaze bangaphezi, uNkulunkulu aze alakhe iJerusalem libe indumiso kaNkulunkulu emhlabeni." Let us pray up until the voice of the church is heard emhlabeni uwonke, izwe lonke lazi ukuthi there is hope so long kukhona abantu abasindisiwe, kukhona abantu ababiza igama lika Jesu. God bless you lapha ekhaya. Keep up in prayer as encourage wonke umuntu okhona ukuthi athi stand in the gap. God bless you in Jesus' name.